sikwazile ukuthi siliphushe itheku libe ilento le eliyiyona namhlanje. Ngiyabonga ukuthi ugovernment awusilahlile. Mampintsha sikwazile ukuthi simngcwabe ngendlela ehloniphekile sila ICC. So ngiyabonga abaphathi, ngiyabonga abaholi ukuthi nisisize nisenzele into enhle umfowethu simvalelise ngesizotha. Umsebenzi mningi kusafuneka siwenze ngoba impilo iyaqhubeka. Mampintsha useyidlalile indima yakhe, ube umuntu onomoya omuhle, umuntu othanda nje ukuthi hlezi kujabula. Yazi sithe sakha enye ingoma sibhala elinye verse no Danger mhlo ngizolikhumbula bayithi mi thatha mi bamba uyabhora si afro siyaroka. Wathi Mampintsha seniyaqala ke manje sengitshela ukuthi abantu bayabhora ngisho lokho ngifuna ukuthi abantu baxabane nathi. Sathi hayi mfethu ungazoba serious. Wavele wasuka waqamba ingoma naye wathi ungazoba serious, singathi mazidlala nawe bese uba serious. Mampintsha lapha ekhona bekuhleze nje kumnandi. Into ebesixabana ngayo hayi besixabana ngesikhathi. Mase sithi isikhathi lapho uthola ukuthi siminziwe emcimbini kufanele sifike abaphathiswa bayafona bathi nifika nini big night enzoperforma ushimora usabamba usayeka but lapha yofika khona uzofika kahle zwakahle ube creative ngalendlela le exakayo from creator i-album ye Big Nazi ubala umlilo ubeza sinikeze even amagama. I mean babes wodumo. Uyabona ligama lithi babes li right but masithi babes wodumo ngathi line spice yabo sachikishikitha nje yabo bayethi makoya. Hayi man makoya bearings. Ay so thina silahlekelwe kakhulu ngoba futhi uMampintsha usifundisile ukuzithemba. I think kubalekile especially uma music kubalekile ukuthi uzithembe. Usho ukuthi kufanele kube yiprofit ngoba into mawicula uyenza kufanele uyibone ngempela ukuthi izokwenzeka. Yabo ku create le album le yamanje esibize ngo Armashesh. Sihlonipho Armashesh. Ubazi yena angazi ukuthi izinto uzazi kanjani ukuthi abantu lengoma le album bazoyijabulela njengoba babejabulela umlilo. Mawilalela ingoma uzoyizwa uzomuzwa ushimore location bazosazi kahle and futhi niyamuzwa ukuthi ngempela umculo wakhe uyabusisa. That's why bafethu hayi ingeke mabheshingo ingeke kumali kuhlukanisa unyaka phela ngeke kufanele honorable Big Nazi sihlukanisa unyaka ngeke. So lawa abasupportayo or lawa abayithanda Big Nazi or lawa abasupportayo siyacela ukuthi hawo basivotele shame yazi SMS nje ingoma ayi to 33665 bakhona abafuna ukuhlukanisa ngeke abathi ngeke mvume. Hayi ya sibaningi besingazi ukuthi uthina ngithi abanye bathi umseleku hayi kodwa bafithi uthi angisho baba umseleku ukuthi hayi asisho umseleku. uMampintsha Shimora usinikezile umculo omnandi and ngicela ukuthi sizame ukuthi singamphoxi sisebenze kanzima ezintweni naye ezingamjabulela angasijabulela lapho akhona.
babes kumele sisebenze. You know uNkulunkulu ukubusisile ngetalent. Italent unalo kuwena ngaphakathi. I-social media iyinkinga. Uyazi ukuthi isithuke yasitshelani and futhi mawuzophika ne-social media angeke ulunge. Izolo ubuyiphethe kahle uyihlale kwaba nje ukuthi usukume udansela ingeke sethi hayi ujabulile niyambona kanjani. So siswami i-social media ingakubulala. Phuma kuyona ufocusa kuwena uthandaze ubize uNkulunkulu ukuthi abe nawe in your journey ngoba i-journey yakho iyaqhubeka. Sikhona thina sizokusupport ngoba nje usuqalile nje uyasihola nje umabheshingo lo othe asiqoka uwhite uthe uMampintsha guys uthanda uall white uyayithandela uwhite so nini nisondelene nami ngiyacela siqoka uall white so ningamangali ukuthi yini siqoka uall white mabheshingo. So ngiyanibonga.